Sengiphinde ngabuya ke futhi khona ke la kuZimi Live nezindaba ke nje ishisa bhe namhlanje ke ngiphethe ke indaba futhi ezithinta ke zama telenovela indaba ke nje ingemnandi ezibhlungu if umthandi wawo ke lama telenovela. So lambukeli kunezindaba ke ezibhlungu evezwe ke uETV ezithinta ke ukukhanselwa kwama telenovela khona ke lapha kuETV. So itelenovela ke yokuqala ejabhiseke nje abantu abaningi and ibithandwa ke futhi ngabantu abaningi isona ke scandal kuvela ukuthi ke scandal ngeke sisabuya for isizini entsha so phela ngawo ke lapha uJune. Enye ke idrama ebithandwa ngabantu iyona ke iHouse of Zwide kuvela ukuthi ke iHouse of Zwide ngeke isabuya for isizini entsha nayo ke futhi izophela ke around uJune noJuly. Mase kuthi ke idrama yesi3 nayo kuvelile ukuthi ke ikhanseliwe iSmoke and Mirrors kuvela ukuthi ke naso ke sikhanseliwe and so phela ngawo ke lapha uApril wawo ke u2026 and number 4 iyona ke lapha eCaldas Van Geham nayo kuvelile ukuthi ke ikhanseliwe okuyindaba ke impela ke ezibhlungu bakhalile ke impela ke abalandeli basoke iScandal kanjalo ke futhi nabalandeli bayo ke House of Zwide okungama show ke lapha ebenama views aphezulu ke lapha kuETV. Zinjalo ke mbukeli ziyabuya ama telenovela kamaningi akhanselwa kwenzeke ke same thing nangale kuMzansi Magic khona ke ama telenovela ebethandwa kakhulu nawo ke futhi akhanseliwe. Zinjalo ke mbukeli ngiyobuya ke nama update ngitshela ukuthi kahlahle azo replacewa ke imaphi lama telenovela kuzowenzakalani. Yizo ke lezi ade ngiphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.